Lahamba silibele ukuvala amehlo. UNkulunkulu uyasizwa esikufunayo, ngicela ukuthandaza. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu wabazali bethu. uNkulunkulu owawukhona ekuqaleni ungulizwi. Namanje Nkosi usenguNkulunkulu wethu. Sithandazela abantwana bethu. Sicela impilo kubantwana bethu. Sicela Nkosi ukuthi zonke izifo ezengqondo nezenyama uzihambisele kude kubantwana bethu. Sithandazela uNkulunkulu i-leadership osinikeze yona inikeza. Baduduzeni, duduzani, uyobangani. Siyabonga kakhulu Jackson, Jackson Masin. Danke siyabonga. Zuzu. Are you guys ready for Mbongi Yesizwe? Khulukudu umzukulu kaMaxulu ngena kumkhonto wesizwe kwaphezulu uSylvester Ntuli emathuneni. Wathi ke lona ke ngumzukulu wayibhungu ngomshele esiphethe. Wathi ngamazi umkhulu wethu uSylvester. Ubekela ngathi sophatha ngomane. Wathi lumbuzo. Bakeni umsholothi dume dumane yadume esizweni eyasukumama yodwa yalandelwa yizwe lonke kwaphakama imikhonto kwelamathonga athi sukuma msholozi uqoqe yonke imikhonto bese wakho umkhonto ube munye owelela isizwe sonke. Athi kuwe kwamemeza imbongi kwelaseNingizimu Afrika yathi wena ulibamba lenkunzi umthwalo uyinguguludu ithambo lenkomo enjalo uyehlula wena ufana noDaniel kwabasebhayibhelini owayesephandwini ngonyama mabhubesi afika kuphansi zinyawo yicawe leli elibonga ngabaprofethi esimeni sokuthandaza bethu uthi umuntu kini uthi ungamzondi noKhezari ngoba uJehova umisile ukuzibonakalisa kuwe nasezizweni zonke. Bathi wena umhlonini umhlatha zimbembe upotshaza indaba isemkhodleni sabayosala nemvunge inkohlakalo asukuma umsholozi alelizwe lonke. Wena uyindodana kaNkulunkulu, wena uyindodana kaNkulunkulu, wena ungoqhamuka emfihlakalweni, wena uyindodana kaNkulunkulu. Sinika phasi kule ndawo namhlanje. Thina socela uNkulunkulu ukuthi akuvikele kuzona zonke iy'ndlela zakho. Thina socela uMoya oNgcwele ukuthi uhambe phambili ey'ndleleni zakho zonke ebese ehlola ukuphepha kwey'ndlela zakho zonke. Sizothi isandla sasathane asinasabelo phezu kwempilo yakho. Sizothi usanguye owasemaphakadeni uNkulunkulu wethu onamandla. Sizothi hamba phambili ey'ndleleni zakhe zonke ebese uhlola ukuphepha kwey'ndlela zethu zonke. Imbongi yomkhonto wesizwe. Phumelele wakaMlangeni ngiyabonga. Khulukuthi umzukulu kaMaxulu ngena kumkhonto kwasisa kwaphenduka uSylvester Mathuneni. Wathi ke lona ke ngumzukulu wayibhunu wabomsholo esithetheba. Wathi ngamazi umkhulu wakuSylvester uMandela ngesithopha phambi kolwana kwadela umbuso. Kwakulisusa lomzabalazo amafrikazana esinyela sasinayo. Kwaku Ngizosizela amaqakala ekhathela lezombusazwe bazama kumsabisa bamthumela ngabantu kodwa wama ngeso sakhe wathi sozabalaza kuze kulunge semadela kuphila silo ngekhona abanye basabisa ngebhamu bakathi be-MK bayamaza jabulisa babamsholozi ngesongo Mandela Mandela engumathela bathizwe bazama Asithizwe bazama ukumsusa ekhundleni behluleka. Inkindla nkindlani namhlanje isaphethe. Bamzabazamise ngapha nangapha bamgijimisa izinkantolo kodwa behluleka. Bathi baba Msholozi thatha. Vulela iminyaka. Nanivulela cishe umlando womnyaka. Wena wagibela stage waphakama phezu kwesitaladi. Esekenza bhonga isiqhwaga. Wananela ukuthula kwabantu abanganakwa. Bathela ngekhulu leminyaka bathwala umqhele wenkululeko. Iminyaka engamashumi 50 banye befumbethe izakhila wagwaza umkhonto zephuka. Khona babona bawulandela bathanda behlazela. Khona wesizwe ongafika ongafikanga ngeke wafika ngelangabi. Ngenkathi beqhudelana nathi thina sikhula ngamalunga ezinkambi zabo. Bathi nxamalala msholozi. Konke mana njalo ke Nkosi yethu usigcine siphile thina la esila kodwa ke Nkosi bese uyababona nalabo sebenzi labasiphazamisayo nabothalala abantu bakababa. Amen.